Bangena umfana nompensi. Thokozani bogogo, thokozani makhehla bogogo namakhehla. Niyazi ke sekuyileso sikhathi futhi la ngenza khona i-vlog. Bogogo namakhehla ngiye eFaradale njengamanje basikhuluma. Ngiyonakhela inkambi ezu2. So ngiyoakha inkambi zokugembula. And then phinde futhi nakhona ngakhe inkambi futhi ke zokuthi uma uhambile uyobheka umsebenzi noma uye kwi-interview ufike uphumelele noma mhlambe noma usebenza uyakwazi futhi nakhona ukuthi ke usebenzise lo muthi uyoyicelela ama promotion emsebenzini. Imbula nje inhlanhla kuzwakala wena futhi kakhulukazi and futhi nakhona uba umuntu othandekayo even nasekubaphathi. So ngifuna ukwakha inkambi enjalo nje zothando zokuthi uthandeke zokuthi uhlonipheke zokuthi futhi nakhona uthola amathuba amasha. So bogogo namakhehla sisayibhekisa ngakhona manje eFaradale. Bogogo namakhehla sengifikile manje eFaradale. Sengiyobabona bogogo namakhehla. Ngifuna nje ukunakhela into nanenza ukuthi mina ibuka nisho ukuthi cha hayi kuyasetshenzwa ke manje. So bogogo namakhehla ngicela nje nihambe niyongilalela ngikhetha ngeinkambi ngobuchule bami. Nihambe futhi nakhona niyobona la engijwayele ukuthi ngithathe khona lezi inkambi. So njengamanje sengiyehla ke ngisayibangisa ngakhona. So into engiyifuna la gogo ngicela nje ukuthi uqale ungibhalele nje kahle phansi yabo. Ngizodinga isandla semfene. Ngizodinga amafutha empisi. Ngizodinga amafutha ephikoko, ngizodinga amafutha achakide. Bese ngizodinga amafutha enkakha. Bese ke emthini ke ngizodinga ukhanya kude. Ngizodinga uvela bahleke, ngizodinga uRoselini, ngizodinga uSondeza, ngizodinga futhi nakhona uVulandlela. Bese ke ngizodinga uMzwaneno. Yeah, angazi noma uzozikhumbula zonke lezo zinto. Yeah, uMzwaneno. And then ke kulezi ezinye zesibili ke okunye ngizokudinga ke kulezi zesibili for umsebenzi. Ngizodinga umhlonisho Gobandlovu. Nhlahle emhlophe. Bese ngidinga ikhokhela uzoyikhumbula gogo. Yeah, so ngizodinga nephakama futhi. So umhlonishwa nhlahle emhlophe iphakama kule omunye wesibili angithi. Yeah, bese emva lokuba uVulandlela. Kube ngisithi umhlonishwa bese emva lokho kuzoba futhi nakhona isondeza futhi nakhona. Bese ke emva lapho sizodinga iphakama sengilibalile. Bese kuba iGobandlovu noThwalitshe. Yeah, so izinto zokuvula umsebenzi leza ngithi. Yeah, ngicela ukuthi ungifakele konke lokho. Bayakwazi ukugquma ngithi baphalaze ngalokho. Yeah. So ngaqala kuphi ukukha khona nje la? Okay. Hey, othi ngempela angekho khona imbuzane yabo.
Awunalelinye futhi oh umanzi lo. Yeah. Dale ngizofaka phezulu le. Yeah, ngifuna nje ukuthi kugcwale ukuze ngeke ngikuhlupha mfowethu hey. Hayi, ngiyacabanga ukuthi lokho kuzokwazi ukungisiza. Alright mfowethu. uNkulunkulu engcwele isimanje sezulu kuseyamakhosi nonamandla ngahlela ucela Nkosi enamandla ukuthi abantwana bakho mebezongena la ngaphakathi isimanje sezulu ususe Nkosi imkhombe Nkosi enamandla ususe Nkosi immoya isimanje sezulu bese Nkosi enamandla ubanikeza amandla simakade sokuthi ngaso sonke isikhathi isimanje sezulu mebeqondana nawe bakwazi ukuthi ukuthola umvuzo nempumelelo nothando Nkosi enamandla abanye Nkosi enamandla bafuna imisebenzi cela Nkosi enamandla imisebenzi ikwazi Nkosi enamandla ukuthi Nkosi iqhamuke Nkosi phambi kwametaba abanye Nkosi bafuna imendo isimanje sezulu cela Nkosi ukuthi balungiselele isimakade abanye Nkosi bafuna Nkosi impilo Nkosi ezokwazi Nkosi ukuthi bengconywana Nkosi nayizolo isimanje sezulu cela Nkosi ukuthi babusise ngegama engahlulayo ukuthi isimanje sezulu iba nabo ke manje kuze kube phakade amen. Thokozani bogogo, thokozani makhehla, sengifikile ke manje lana ke esigodlweni njengamanje ngizonitshengisa ukuthi ngiwakha kanjani umuthi womsebenzi. So njengamanje ngizofaka ini umzwaneno lo ngufaka laba kukhona amakhehla ukuze zonke izinto zakho zisondele zize kuwena bogogo namakhehla zize kuwena ngqo. Bese ke emva lapho ke uvula indlela kuvuleka indlela zakho ngaso sonke isikhathi ngeke uthi uwakhe inkambi umulalela amagama ungezwa nawe ukuthi kahle kahle lelikhambi liya kuphi uzovuleleka indlela ongakazi uyibona izobe ivuleleka nayo bese emva lapho ke udlula behlezi abazama ukuvimba nabazama ukucindezela uyobadlula behleli kanje bekubuka bese ke emva lapho bogogo namakhehla isondeza leli yonke into ifisayo iyoba la eduze kwakho ngalezi inkambi lezi sondeza bese emva lokho ke lana ke kuba iphakama so yonke into ehlangene nalezi inkambi lo muthi lo uzophakamisa leyo nto le uphakamise namazwi wakho osuku washo bese emva lokho kuba impumelelo yonke into so wena uyophakama nawe ube phezulu bese ke lana ke bogogo namakhehla kuba yikhokhela hayi ngiyakutshela la into oyoyifuna wena kumele ibe la esandleni sakho bayokhokha baze bakhathale uma ukhulume kulomuthi lo ngisho noma bengakukweleti bayokukhokhela ifiso zakho bese ke emva lapho ke kuba uvula kuvaliwe shuthi kahle kahle mucindezelekile mukhontate zilezi cindezela uyophutsha ngisho noma kuthiwani bogogo namakhehla uyonqamula bevalile bese ke emva lapho ke lana ke uvela bahleka mokuqhamuka wena kuyogigitheka kumoyizelo kuthandweke wena nje ngaso sonke isikhathi ocabanga usufika kwi-interview wonke umuntu uthukile bese wena kuthiwa wazwami muhlusisi cha ubeyimisele ngale interview bese uyawuthola ke lo msebenzi nawe futhi osebenzayo uyothi uqhamuka kuthiwa ha amaholide amthandile shame iboss yakho uma ukuthi umuntu engathi umuntu olula uyoyibona isicabanga ngisho nanokufaka kuma lentuzana ama promotion bese lena kuba uRoseline labo gogo namakhehla uRoseline niyawazi nani isikhathini esiningi amabhunu ayebiyela ngawo la bebeka khona imfuyo zabo ngoba zazidonsa inhlanhla kwabantu abazothenga bama investor so nawe into zakho ziyokhanya kanjalo
ngoRoseline angushike into enzenhlanhla kuRoseline bogogo namakhehla sho noma ngathi wani hlezi nuzwa nawo ngikhuluma ngawo bese ke emva lapho bogogo namakhehla sesiqedile ngomuthi wani womsebenzi but before siqede kunomunye umuthi engifuna ukunitshengisa wona into engifuna ukunitshengisa yona ngoba musuqedile ukufaka yonke into la bese ufaka amakaka ehashi ukuze lo muthi uzosebenza ngesivinini na amakaka ehashi lawo bese uyafaka la ngaphakathi lo muthi uyaqhuma uyageza ngawo kuphela awuye emlomeni bogogo namakhehla uyaqhuma uyageza ngawo kuphela into zakho uyozibona zigijima ayalazi yena uyihashi stallion ashiwa ilutho so into zakho ziyogijima kanjalo angikhuluma into engeke izifinyelela la ufuna ufinyelela khona 3 to 5 days uzobona sekwenzeke umhlolo empilweni yakho uyozuthi cha umkhulu no magic so umuthi womsebenzi ngisayogaya ke before nje especially siqale kusasa uzobe usugayile so njengamanje ke sengizohlanganisa umuthi wani ngoba ngithe ngizokhipha imithi ewu2 so njengamanje ngizohlanganisa umuthi wokugembula ikhekhe ley'nyosi leli ikhekhe ley'nyosi ngiyazi nani iy'nyosi ihlezi zibhizi sihlezi ziwuthola uju ayikazi inyosi ikhala ethi mina angiluthola uju nawe uyohlezi umuntu ohlezi uthola ukukhanya nempumelelo ezintweni zakho bese emva lokho kube isondeza yonke into oyifisayo iyosondela so nayo ingene la ngaphakathi into zenhlanhla bogogo namakhehla zicishe izifana kodwa sihlanganisa ngendlela ehlukile nomzwaneno nawo futhi siyawufaka futhi la ngaphakathi ngizwakha isiqabu la bogogo namakhehla ngizwakha isiqabu bese emva lapho ke ngifake futhi no Roseline uyangena la ngizama nje ukuniphuthumisela ngithi yabo uRoseline lo ngaphakathi ngiyawufaka futhi nawo nazo ke bese ke emva lapho ke sofaka ikhokhela nalo liyangena la ngifuna ukwakha into ehambayo la bogogo namakhehla ngisazobona izinto engiyifakayo la umhawukelwa nje ngaso sonke isikhathi uyohlezi ucatshangelwa wena mokuthiwa nje kuyagenja uthi ayanga lona kumele anikezwe imali lo kumele kwenziwe njani uyenze njani izinto zenhlanhla lezi bogogo namakhehla umhawukelwa bese ke emva lapho ke kuba umhlonishwa uyohlezi uhlonishwa ke labo gogo namakhehla mokufika wena kubonakala kufika isikhulu uma ubheja kubonakala ukuthi cha kumele lesikhulu lesi sinakwa ushuthi uyohlezi unesikhundla empilweni yakho bese ke emva lapho kube iphakama nalo liyangena futhi la niyalibo nali iphakama lingene futhi nalo la ngaphakathi bese emva lapho bogogo namakhehla sifaka ke isikhundla so isikhundla la bogogo namakhehla uba nesikhundla kuzo zonke izinto ozenzayo isiqabu lesengisakhayo bogogo namakhehla isiqabu esingasukumi phansi khuluma ngomuthi okugembula ke njengamanje ngithi nyabo sengifake yonke into elana so manje ke sengizoyenza njani sengizonitshengisa amafutha ke engiwasebenzisayo amafutha enkakha lawo amafutha enkakha into zokugembula amafutha empisi lawo impisi ke iyinto enjani iyinto ethatha la iyathatha impisi niyayazi nani impisi ukuthi abantu bahlezi bekhuluma ngayo impisi iyathatha nje umuntu mekufanisa nempisi usuke kufanisa nesilwane esithathayo nje bese kube isandla semfene isandla semfene lesi isandla semfene niyazi nani isandla semfene sihlezi senza izimangaliso ezintweni zani ezintweni zokugembula bese lana ke kuba amafutha ani amafutha achakide amafutha achakide ngiyawazi awabhaliwe kodwa amafutha achakide lawo nawo bese siyawafaka la bese ngiyahlanganisa ngizobe sengifaka amanye amafutha ayibogogo namakhehla senginitshengisa bese sengihlanganise wonke umuthi so
umuthi wokugembula lona ngala umuthi womsebenzi. So kunespecially ke bogogo namakhehla ngomhla ka10 for limit yo2. Cela ukwehlela ngenzansi kosikhuphuke njalo. Thokoza. Ngintele ngomfana kagogo umcebo ocela ngokwenza bakhe. Ola lokho kwethobula ithobe. Wathi akazophilisa isizwe. Waphunyuka bempethe izithathi